umakoti wami kodwa yena unamazinyo ezinkovono noma yena ukhone akamanga kahle noma ayi umfazi wami kukhona la okurongo yini le erongo kumfazi wakho uyibonayo sisho nakumlalela sisho kumfazi wakho kuphela ikhona into ayiphuma kwami cha asingena ku-general phuma lapho ngiphume kwakho phuma kodwa inkinga ukuthi uNkulunkulu vele mayimenza umuntu kunento eyodwa othola ukuthi ayikho right and nawe mawusuhleli uthi uyambhekisa isumile uthe hayi man uNkulunkulu muhle impela kodwa la wakhetha la uhleka yes lalela inhliziyo necala lesini isizulu ima isizulu sithi inhliziyo necala injani cha ayithe ungazi musuthi cha ayithola ukuphumula akukhoso kale ngenasici yes owakho nayo njalo isici siyashiyana ngoba kuyisici kwakhona lokho nje ukuthi umuntu abe nenhliziyo encane sici leso okabani nenhliziyo encane cha ngiyasho ukuthi umuntu uma enenhliziyo encane lokho ngiyakuzwa lokho but kukhona into emzimbeni ukuthi emzimbeni hayi khohlwa hayi yengizwe ngimsho mina akuhleke radio lalela akuhleke radio akuhleke radio angithi sigcine sesibonele yini yakuhluba ukuthi ngilabafazi unomfazi kwasuka lokho ngenzeka ukuthi sekhaya nawo naye indoda noma naye umakoti and you want to share the story with us ukuthi sikhona isici anaso thiyehlele izindaba ngithi bangimbuka ngithi hayi khona lana nama ngibona ngakahle khona lapha lo muntu bese mesele lethweni hayi ngizwe okay so khuluma si offline uthi ahle wakho ukuthi la usola khona angiboni lutho mina cruise control kungenzeka ukuthi ezinye zezinto bafowethu ziqedwa njengemithi yesintu uthola ukuthi umuntu unenkinga kanti lokuthi isiqi kanti leyo nto usangalungiswa ngomuthi ebusuku kungenzeka ukuthi mayelele uyahona noma ebusuku mayelele uyahlafuna noma ebusuku mayelele uphefumula ngezansi uyayizwa leyo nto into nje ukuyikhulula uthola ukuthi uyayikhulula lo muntu usuke nenkinga yeqolo lakhe umlaleli ekhaya sifuna ushare story nathi uvumelekile ukuthi ube anonymous usho ukuthi cha ngu-anonymous hayi inkosi yami ngisakwazi ukuthi ngivale ngimboze ngengubo ngoba ikhonto ayidedelayo ushanga 4 amapipe kukhonto ayidedelayo ngala imuva yes umuthi ongasetshenziswa lapho kungenzeka ukuthi unenkinga yenyawo noma unenkinga yekhwapha noma unenkinga yomlomo hey madoda izona zici izinto esizibhekile uyazi siqe esikhulu mina ngujayela ukuthi siqe esikhulu ungaxoxi ngeenkinga ngezici eninazo nina njengabantu abadala angithi ke namhlanje siyayivula lento emsakazweni ukuthi abantu abakhulume nathi umuntu uvumelekile ukuthi abe anonymous athi khethelezi mina wami umuntu ngiadviseni unesici sokuthi kodwa okunye ngiyambona futhi ayi uNkulunkulu wampa unyawo olude kakhulu ukhona yena umuntu ukuthi ngiyabona lokho unobhadaza nani umfazi ngikusa is8 ngikusa 7 ngiyakubona lokho sikhuluma ngezici lana yabona lezi zinto ezishoyo izici bese ukuthi lokho okunye ukwakheka kwakhe izinto ngakuthi uyishintshe leyo nto leyo phela manje nomkhaba omkhulu singam-advise ejimini wazalwa nje esibulukuhle njalo thuthu nje no uthini ngizwe esibulukuhle cha phela abantu besifazana abanezizwe ezinkulu bayi ngizwe uthini hayi lo utho nje bayizigubhu nje zemvelo igubhu ima uthi bayigubhu abantu besifazana abanezizwe ezinkulu izidalo ezinto eziningi yabona khona eshow umbulapoli ubaba kathi khuluma la umzizi inkuzi balanga inyanga le khuluma icimezileke emlaleli ngibonile manje ke bayehlebe lokho khobayo lenyanga lena ithi istroke sidalwa ukuthi ucinga kakhulu ucinga into ngapheli bese bambokhwebizini bese zodalwa indaba yoyikhahla manje ke nakhona ke lana
Kuyenzeka umuntu wesifazane abe ne-stress agcine engasayinaki noma kade belethile afuna ukunaka indoda ngaphezu kokuba ayinake isisu sakhe bagcine manje-ke isibuluku nje isisu manje hawu ngithi waphinda futhi manje-ke leyo nto leyo igcine isiyisiqa angazalwanga naso esikhandwe i-attitude yakhe ngoba bona sikwahlukanisa masinenkomazi ungathi kuyafana masekuvutshiwe hawu yabona manje ubabiza ngebulukuku cha athi ngibabiza kanjalo ngithi mina sisigcina sasithi bulukuku uyabona so manje uyabona nje agcina impela umuntu engasaphuma endlini ecinga ithayithi koze kube yiyo lenkathi yabona so ke manje umuntu uthi umzimba wakhe uyafisa nokujima uyakwazi ukwenza izinto ukuthi umzimba wakhe isidalo awuvumi vele umzimba wakhe makwe wathi nje uyezwelo athi uzila ukudla agcine sephathwa homa ulcer ngenxa ukuthi akusahlala ukudla umzimba wakhe vele isidudla nje sokuzala alright asithi mense lapha nengcinweni zethu sizwe ukuthi bathini Vuma sawubona yes baba hayi ukhuluma nozamandla owami unehluzu and unentshebe uthi wakho nehluzu nentshebe cha vele phela ayichala bese bosentshebe kuyasala ihluzu ezani manje sho ukuthi umhambisa kakhulu phansi akuzwanga ihluzu hayi unazo ngone inyawo wasithatha ungaka ayiyeka akasamfuni manje usamthanda umkakho nto ufuna bani wena mana kufanele ufe mhlazane shefa ngezansi hayi ngizwe hayi kahle bo hayi lo baba kanti unjani cha khuluma iqiniso phela uzobulawa yini isuke kushiwo nje ukuthi uma ngabe eyojwayela ukushefa izokhuthala nentsheba agcina impela esekwedlula wena manje kodwa umgxeka kangaka lo muntu omlephela njengofishi impela uzamthanda mpembe uthi amadoda awuzothatha babafazi suka madoda mase sisho kanjena sisuke sesihamba kakhulu sisuke sesihamba ngalinye igiya sekuyola imoto ke lapho mkhulu Eh. So sekuyola imoto kuphela ke. Uyabona mase ukhala lezi ngoma ngizwe. Uvela ukuthi mangingene kwenye igiya ngingene kwenye level. Angikhohlwa. Yabona ma respect kuzobe kudilika indonga. Siyodilika indonga. Vuma sabona. Vuma sabona. Sawubona baba kunjani? Siphilile kunjani? Siphilile nathi. Hayi. Ngifuna ukuqala ngingoma le ndoda uMacingwane. Iyama le ndoda insizwa le ndoda. Insizwa kakhulu ngencoma. Yes baba. Ngiyavunywa ukuvali. Ngana ngowami unkosikazi ngimthathile. Unesisi esikhulu. Inkonzo yakhe kameleni asakhulile kahle. Yayibona ukuthi ndiye ngihlolela incoma mina igxe umkayo wawayisteshi. Awuzo uMacingwane useqalisho yafe. Cha ngiyangicoma uMacingwane uke wamazi kuneka mfowethu. Uyindoda uyinsizwa. Cha Kodwa ke ngiyakhala ngonkosikazi. Hawu. Uvuma mina ugxe umkakho manje esisisu wamthola naso. Noma ukushintsha endleleni ubona ukuthi manje akusena lento odayo. Bayishintshile ipizza yakho manje. Ayikhona mshini ikhona ke. Ikhona nje. Cha sekuyikhona mshini. Uthi lento yakhe okukhululeka. Yini usenebe nje. Nathazekile Ubani lona uMagayo lo? Nangumlaleli. Bodi yini inkinga ngalo mama? Hayi akufuneki kwenza lutho nje. Hawu. Uthi ukhululekile. Mana. Akafuneki kwenza lutho.
manje Yabona iyazabalaza ukuthi atrade inkinga ngezwe inkinga eningi yabona le topic le uyabezwa bayabika le ufuna ungayiqhubi ndoda omhlekazi le topic ayibe yodwa imele alright futhi sizokutshela yazi ukumqedisi sizokutshela isolution egcinene sihlale emsakazweni yes umani usayizibani uqala ngoba phela khona into engisalungiseka cha funa usayizibani khona into engisalungiseka mfowethu usehambile mina bengizothi akamjimise kakhulu enkonzweni yasekamereni kakhulu ngiyasho ukuthi kwayona impela nje manje usefana nomiyane yena ungathola ukuthi kwayena ugesi awusashayi kahle plus no minus awusahlangani kwayena amaswisha wasami mawamisa uyena ubaba ukhululekile hey ubaba indaba akuseyumfana lo akuyona ipizza eyodwa hayi ushishile bashe shintshile le pizza ajikele le pizza kama si triple decker nje ake sizwe bomama kanti nina nithini nathula ungizwe gadla kangaka nathula bomama 0861010 300 0861010 uzokhumbula ukuthi khona ikhemisi kaKhethelezi ivuliwe lapha na407 Salmon Grove ku-Anton Lembethe uzoyithola izinto nje zonke ikhona futhi ikhemisi kaKhethelezi eMaritzburg lapha ngaku176 Peter Maries emuva kwase Home Affairs ikhona ikhemisi kaKhethelezi vuma sawubona yebo njani kulokubona uma kwenzeka nenkinga yokuthi ukhululeka kakhulu njalo nje umuntu ohlutha isithi nje ukuthi umuntu ozimele nje unokukhululeka njengathi ungayikhulula nje ngalo njani lokho ngize nangu uthi ungakuyasuza cha into eyenzakalayo ukuthi hayi ungabeki kanjani uthi uyayikhulula Dukhulu kakhulu oqala nje umjwayela kabi afuna sekuvume lokho umjwayela kabi lokho balekile umuntu esifazana oyihloniphayo balo umuntu esifazana ongayijwayele nje kabi indoda wabuyisuzela ngendoda uyibangana amashwa ngisho emabhizinisini yawa kuba into eyiningi balekile umuntu esifazana yakwazi ukuyihlonipha angakhululeki ngaleyo ndlela leyo ngoba umuntu esifazana usensitive kakhulu manje uzoqhamuka inkinga itheka ephunga nje qhamuka umuntu esifazane leyo nto leyo igcina leyo nto leyo iwisa ngisho induku leyo nto leyo esifazane ngifuna uqhamuka amakha kuye uyothini manje kanti ngumuzwa ubaba eminyango yobukanti wedwe izinto ezidodwe zekebrola leza baba manje indlela uqala nje futhi ayalungisa behavior umsuzo can be controlled hayi man ngize yatshela phela mntaba umsuzo can be controlled nerate nakukhulunywa nje ngavela phela kuyakhulunywa iqondile lapha ikinto ehlambana zayo umsuzo ayi madoda lo muntu lo alright 0861010 vuma sawubona yes baba kunjani Ngisaphila. Siyaphila baba. Hayi lento esengizwe. Ngiyamsuza baba. Izimba kakhulu. Awu kusho ukuthi umfazi uyaphefumula nakuwe. Ufuna nje ukuthi angisuza. Ngithi nawo kahle bayawudedele. Awukuze kanjizwe nje. Cha labadoda belani abayadelela nabo bona abafazi bena. Oyeke ke futhi ikambe nawe yacwila ngoba kusithele ngekhanda. Kudinga nje. Uyabona-ke lana the issue is the behavior. Attitude and the behavior kill the relationship. Uma athi ukuyikhulula sekungaqeda relationship. Ungangitshela ukuthi ngisuselelani. Musu ukusebenzisa usuku. Hayi kahle kwakho. Hawu ikile enhleka ephuma lezoqhamuka. Yema muhle kodwa. Awumbuzo omunikelo cha. Ngiyabuza ngizwe. Abantu abahla ngibona ukuthi bayasusa. Bayakhululeka. Wena wakho nje. Ngicabanga ngibathonge ekhaya nje. Umuntu ngakhetha sekuye utshwala sona athi ngeke. Hawu. Hawu.
Eyi. Mara nisaqhuluza noma seniganene. Mamuhle lomzozo bafowethu. Udlisiwe lo baba lo. Mara nigane noma niyaqhuluza ukuze inkinga enjenga lethu isolve ukuthi ungabusamthatha. Usebalekile udlisiwe lo baba. Vele idliso linezimpawu liyakhomba. Uyamuzwa uthini? Uthi uyakhululeka ekamera empedeni number 2 uyacwila kwezikaphara kodwa uthi akamuhle go. Hey umuntu mayesephuzile ayikho leyo nto ubuzo buyashintsha. Uvela thi ukuthele nje. Umbekezelela kanjani umuntu ophuzayo? Ulala kanjani empedeni naye? Wena uma uphuzile uyangena empedeni lala. Mphuzani mina. Amanzi. Ijuice. Awu. Ngiyangena. Vuma sawubona. Nesizulu ngiyasiphuza ngempela. Vuma sawubona. Awusanibona mkhulu. Wazewahleka umama bandla. Uhlekani? Uzoxoxela ejani umama. Umbuzo uhlekani ngezi? Yebo mama. Hayi uyangibulala. Mina noma ungizwe. Hayi badlayi shame siyabonga uhlelo lenu cha liyasibusisa uyafungowani la kweduze kwami Umkhombethi cha indoda kaphela vele hayi efuna ikhululeke. Umuntu esifazane kufanele aphunyuke. Ima awumnike ifoni. Awumnike ifoni wesisi. Nanga ngicela ukuthi uyadedela indoda. Oh masa kwindoda iyadedela. Masa kwindoda iyadedela. Hello. Webhuti. Hey ngiyabuza. Ayivisithi. Udaba bamphotha mfowethu bathi hayi khona uyakhululeka. Hayi angisoze. Awu nasonke. Yes. Kayo indoda le. Indoda nasonke. Iphonda ngokhalo. Udlisa team lo baba lo. Cha wenza kahle wona phela indoda iphonda ngokhalo ngempela. Futhi kahle mina kunomuntu baba lasekhaya ubethu uma ebhoda noma esuza lapho sikazakhe Emthakazeni awu nakho bangibhoda ngekolo hayi ayaphinde ejameni Hayibona. kufanele bekhulu Uyayipraise lo baba. bakhuleke baqinisile. Uyayipraise lo baba. Hawu. Hayi mfowethu Hayi, uphile nje uphile mama bekezelela umsuzo uyilokuzeni yakho. Cha kulungile akasuze siqhubeke usuze mfowethu. 086 10 10 300 086 10 10 300